Lasifunde khona izolo tika John chapter 3 verse number 3 and okay siqale ngabaseRoma ngithi Romans 5 verse number 12 bese sifunda uJohn 3 verse 3. Siyafunda abazalwane incwadi kwabaseRoma chapter number 5 sifunda ke uverse number 12 ofundeka kanje. Ngakho ke njengalokho isono sangena ezweni ngamuntu munye nangesono kwangena ukufa, ngokunjalo ukufa kwafikela abantu bonke, lokhu bonke bonile. Okay. Ngicela ke sinikeza indlebe la. Mhlambe uzofunda again uJohn 3 verse number 3. Then bese siyakhuluma bazalwane egameni lika Jesu. Ngicela ukuthi uyifundise enjoy izwi lenkosi noma singamemezi. Amen. Yezwa abathandikayo. Noma sinjani? Wacabanga ukuthi ukushumayela ukumemeza. Ungacabanga ukushumayela ukukhulumela phansi. Ukushumayela kuletha umlayezo kaNkulunkulu ebantwini. Ungeza in a form of soft speaking, ungeza in a form of proclamation, depending ukuthi uNkulunkulu usebenza kanjani ngaleso sikhathi. Kodwa ungamisishi ukukhuluma kaNkulunkulu ngoba uexpect ukuthi njalo masimla phambili kufanele simemeze. Alibonke igama lenkosi. Bese uthi uNkulunkulu kakhulumi ngoba bengamenyezo. No. Izwi kaNkulunkulu remain the same. Noma kuthiwa lifika emntwini ngayiphi indlela. Likhona abathandekayo? Lingeza kuwe izwi kaNkulunkulu with a loud voice. Alibonke igama lika Jesu. Futhi lingeza izwi kaNkulunkulu kuwe with a soft voice. All you need to do is to discern the speaking of the Lord. Especially nje mase usindisiwe uzokhula enkosini. Fanele uyisifundise ukumuzwa uNkulunkulu. Ukumuzwa nento ukuthi uyifundise umuzwa uNkulunkulu. Ngikhuluma ngokuthi ukwazi ukumuzwa uNkulunkulu kuwo onke lama dimensions engiwashoyo. Ukuzwa uNkulunkulu kusho ukuthi uma kukhulunywa loudly fanele ukwazi ukudiscern ukuthi is there any substance lapho ikhona into engizwa ibambekayo ezomsiza. Amen. Noma futhi ukukhunya softly ukwazi futhi nakhona ukubamba isubstance ukuthi is there anything engizwayo ezomnceda. Amen. So it's very important what I'm saying, by the way. Siyamsana. Ukhona izinto ofanele ukuthi sizi understand ekutheni mawusuzelwe kabusha wasindiswa kufanele ukuthi ukhule enkosini. Nikhona abathandekayo? Fanele benjani? Ukhule enkosini. Fanele ukhule enkosini. Uma uzokhula enkosini kufanele ukuthi ukhonze uNkulunkulu ube intentional. Ube intentional. Ukhonze uNkulunkulu noma ulalele izwi, ulalele intentionally. Kuyezwakala bazalwane. Ulalele intentionally. Ngethuka ngelinye ilanga ngisetha abantu ngase ngiganiwe nje alibonke igama lenkosi. Ngizwa ngifikelwa umthungo ngokushunyana ngithi hayibo yimi engazela ukuthunyayela into engangayazi ukuthi kambe kwelala lo muntu ukushunyayela isengisho ukuthi kweyami impilo. Alibonke igama lenkosi. So ngenxa ukuthi ngazifundisa ukuthi uma nje kuthiwa uNkulunkulu uyakhuluma kuyafundiswa kuyashunyayelwa, I must listen to the word of God intentionally. So alibonke igama lenkosi. So ke uyakusiza ke lokho. Kuyakusiza ke lokho ekutheni ube intentional. Umuntu mayizokhula enkosini akakhuli ngemiracle. Kufanele ukuthi ube ne-intentionality kuyo yonke into ethinta ukukhonza. Nikhona abazalwane? Yabona kunaleya ndawo lapho incwadi ezenze ethi baqinisela njalo esifundiseni sobapostoli. Usho commitment. Amanye e-English athi they continued steadfastly. Kusho ukuthi ke they committed themselves. Lokho ukukhonza ongakwenzi out of excitement.
Amen. Ukukhonza ongakwenza out of kodwa ukwenza out of commitment. Ukhula kanjalo ungamkhonzi uNkulunkulu out of excitement. In as much as we need to be joyful ekukhonzeni uNkulunkulu kodwa ukukhonza uNkulunkulu out of excitement kusho ukuthi lapho ukhonza nje out of feelings uhluleke ukukhonza uNkulunkulu namhla ungasayizweli ngoba mawuzokhonza out of excitement depends ukuthi ngifila njani namhlanje ngiyabana ngebuye ndawo ke lapho you commit yourself shana mfaka wami you njengengane efunda isikole ayithi kuyaliyana namhlanje i-commitment nje fanele ifunde ingafundi out of excitement ifunde out of commitment. Amen. So ukhula kanjalo ke enkosini uyazi committer. Amen. They devoted themselves steadfastly. Isizulu sithi baqinisela esifundisweni sabapostoli. So awukhuli automatically. And awukhuli ukukhula kwakhe enkosini akuzi ngemiracle. There is a role that you must play in order for you to grow in the Lord. Amen. Ufundizwe. Amen. Ufundizwe ekhaya ungalifundizwe ngoba ufila like ukulifunda ulifunda ngoba it's a matter of must. It's a matter of must. Albon kamale ngozi awukudla ukudla ngoba uthi ayi ngizwa ngathi ngingadla uyadla ngoba kufanele ukuthi impilo incike ekutheni udle nikhona amathandeka. Lento ifana nomuntu othi ngizophuza amanzi ngoba ngomile uzoshayeka ke empilweni. Amanzi awaphuza ngoba womile. Amanzi uwaphuza ngoba ayisidingo somzimba. Uma ungahlala ungawaphuza ukuthi awomi uzoba nenkinga. Ngiyashumayela njalo. Ngiyashumayela. Amanzi uwaphuzela impilo awaphuza ngoba womile. So umuzo ukuphuza amanzi uthi enjoy iCoca-Cola ngiphuza kukhona izinto ezizokuaffect ke emzimbeni kwisystem yomzimba. Isystem yakhe yomzimba idemanda amanzi. Same thing applies your spiritual system. Albongama kaJesu or your spiritual life. Ifuna ukuthi udeze uphuze umoya engcwele lapha emthandazweni. Nikhona amathandeka udle. So izwi likaNkulunkulu nourishes your soul. Londla umphefumulo. That is why liyisinkwa. Because liyafida umphefumulo womuntu, umoya womuntu. So uma ufunda izwi uyadla. Shona emva kwami ufunda izwi uyadla. Kudla umuntu wakho ngaphakathi umuntu kamoya. Mawuthandaza uyaphefumula. Wenze njani? Kuphefumula umuntu wakho ngaphakathi. Uma ugcwaliswa ngamandla kamoya engcwele uyaphuza. So zone 3 uyayidinga fanele udle uphefumule uphuze. Ayilungi impilo yakho noma sewusindisiwe ayilungi impilo yakho uma unga-experience ukugcwaliswa ngamandla kamoya ongcwele. And ayilungi impilo yakho uma ungazondli. That is why mawusindisiwe once wasindiswa nje make sure ukuthi uyakhonza. Make sure ukuthi uyahlanganyela nabazalwane ukuze wondleke emoyeni. Right. Ingane ayikhuleli la izalelwe khona. Ingane izalelwe eBhawodi. Nikhona abathandekayo. Kwa umama akabesaka akathi ke mayiphumela eBhawodi bese yalapha kwi maternity ward bese thike ayi efonele khathi senyongilethela ke izinto zokondla ingane ke sengiyophuma nawo lapha isindala. Cha. Ilabor ward eyokuzala nikhona abathandekayo. Kufanele mayisizelwe elabor ward iphume ihambe aye nayo ekhaya umzali ayo yondlela ekhaya. Kanjalo nempilo yakho yakomoya ungazama itende leli labor ward le. Kuzala umphefumulo la.
Na awukwazi ukukhula ukuthi hayi mina ngifuna ukuhlala ngisetendeni. Fanele itende kuphela isizini le yetende, iphela isizini yokuzala kwabantu, bakhuliswe abazelwe. Nikhona amathandekayo? Babe njani abazelwe? That is why mawusindisiwe uyalidinga ikhaya lakho lakomoya, uyayidinga ifamily yakho yakomoya, ibandla, a local church. Uma uzosindiswa bese ungakhonza, ungabi nalo ikhaya lakomoya, lento uNkulunkulu ayenze etendeni ngeke ikusebenzele. I-decision oyithathe la kumele ukwazi ukuyi-maintainer. Uma ungakwazi ukuyi-maintainer uzosindiswa kodwa ungasizakali going forward. Ngoba lapha uzelwe la. So sefanele ukhuleke manje ebandleni. Lapha ebandleni uzothola khona inestam number 1 mawufika. Nikhona abazalwane? Ya unikeza ukudla okulungele wena. Kudla komoya. So it's very important ukuthi si understand indaba ye process yomuntu kusukela ekuzalweni kwakhe. Malo umuntu esezelwe kufanele ukuthi number 1 azicommit ezwini. Read the Bible. Ningashoni la ungazange ulifunde iBhayibheli. Azicommit emthandazweni, yiba nesikhathi sakho wedwa sokuthandaza. Ngoba njengoba usindisiwe nje akuphelile konke. Akathi umuntu esindiswa kube kuphela konke same time. Lapha yama ngabe uthandaza in your closet, uthola isikhathi sokumtshela uNkulunkulu, Nkosi ngiyakuthanda ngisindisiwe manje, kodwa ngisahluleka la 1 2 3 usangihloni. Tshela uNkulunkulu emthandazweni. The more you learn to be transparent kumoya ngcwele, is the more uNkulunkulu umnikeza room for you ukuthi impilo yakho ayakhe, akunikeza igrace. Akunikeza ini? Kune grace oyithola emthandazweni ongokuyithola ngokulalela intshumayelo la. Ozoyithola lapha uyicloset sukhuleka, akunikeza igrace uNkulunkulu. Bekhona izinto nje ozomana uphuma kuzo, ubona ukuthi ngaphuma la because you have committed yourself in prayer. Kune role okumele uyidlale mawusindisiwe. Edlalwa uwe. Mawuthatha uJesu wenza lutho uyakholwa phela uNkulunkulu wenzayo. Ngoba ukusindiswa kungumusa. Kuyini ukusindiswa? Ukusindiswa kungumusa, akuyi ngemisebenzi yomuntu. Awuthi hayi angiqale ngiyeke ukuphuza utshwala before ngisindiswe, before nginikele angiyeke utshwala. No, kusho ukuthi ukusindiswa kuyimisebenzi yomuntu, kuya ngemisebenzi yomuntu nakunjalo. Awuthi hayi angiqale ngiyolungisa izinto kuqala before ngizozinikela enkosini. Enkosini uzunjalo ngoba akuwona umsebenzi wakho ukuzilungisa, ulungiso ukwamukela uJesu. Sanibonani bazalwane? Ulungiswa yini? Ulungiswa yini? Khulumani kakhulu. iBhayibheli lisesilungisisiwe ngokukhona. Then now la ekusindisweni kwakho awenzi lutho, okwakho uyakholwa kuphela. Wamukela ivangeli, wamukela uJesu ngokukholwa. Ayikho into oyenzayo. You come as you are. You come as you are. But mawusindisiwe kune role okufanele uyidlale. Nikhona amathandekayo? You need to pray. Now niyahlangabezana ke manje noNkulunkulu. You see, you must come. uNkulunkulu akumithi halfway. Semasusindisiwe. Uma uJesu umtathile niyahlangabezana. Once wasindiswa, uhambo lwakho ke manje noNkulunkulu. uNkulunkulu usezokufika emthandazweni. Usezokufika ezwini. Nikhona amathandekayo? Akuqayithe mamoya ngcwele. So manje uma uzosindiswa ungathandazi, uNkulunkulu akakutholi indawo. Uma uzosindiswa ungalifuni iBhayibheli, sawusindisiwe akukho la nihlangana khona noNkulunkulu nisizana khona. So uNkulunkulu ngeke akufundele iBhayibheli, ngeke uNkulunkulu akuthandazele. You pray. As you pray, umnikeza iroom. Nikhona amathandekayo? Ukuthi impilo yakho ayidevelope. Glory to Jesus. I shape kuze kubona abantu ukuthi kunoshintsho olwenzekile kuwena. Ushintsho alibonakala ngo day 1 usindisiwe. Ushintsho alibonakala as you walk with God after salvation. Njengenkomo mayiphuma ediphini, nelazi idipho bazalwane. Nelazi idipho. Inkomo iya ediphini, angazi ke kuhlukile ilanguage yendawo.
kwenye indawo kuthiwa isuke nemkhaza abanye bathi amakhizana la esikhumbeni sayo iya edipini inamakhizane ingene edipini amanzi lawo edipha anama chemicals ngikhona abazalwane lama chemicals adila namakhizane asesikhumbeni senkomo so inkomo okwayo ukuyozicwilisa emanzini lawo edipha amen isimanga ke amakhizana wasala emanzini iphuma nawo nikhona bathandekayo kodwa into egarantwayo ukuthi umuthi wedipha ususegazini ususemzimbeni usegazini lenkomo so ngalekathi inkomo iqhubeka ihamba usuku liqhubeka kuphuma ilanga lishisa isikhumba aye ngokuya ke manje eqathaka ngoba icwilisile so ngamagama uma uthatha uJesu uyayiqwilisa uyayiqwilisa abona umsebenzi wakho ukuyikhipha amakhizana okwakuyiqwilisa praise the Lord egazini lika Jesu so the more uqhubeka ke manje because after that salvation must become a process to you hallelujah esuqhubeka ke manje uyiqwilisa kumoya ingcwele uyiqwilisa emthandazweni ayaqathaka amakhizana ukhona izinto sungayikhomba ukuthi ngasindiswa nginje kodwa manje uNkulunkulu ngisizile sengila ngempilo kukhona izinto engayiyeke because mawusindiswa unemvelo nature yesono ozalwa nayo sinful nature asho sonke lesikhuluma ngayizona wonke umuntu wonile nikhona bathandekayo wonke umuntu uyisoni angibeka kanjani wonke umuntu uyisoni that is why you need to be born again udinga ukuzalwa kabusha ngoba uyisoni hayi ngokwenza izono uyisoni ngokuzalelwa esonweni awusoni isoni ngoba khonto yenzile ngokweBhayibheli ngokweBhayibheli isoni akuyena umuntu ojolayo isoni akuyena umuntu okibhithile isoni akuyena umuntu ophuza utshwala isoni akuyena umuntu othakathayo isoni ngumuntu ozele ngowesifazane yini isoni yonke into ezalwe nje enyameni iyisoni ngoba izalwe ngegazi elinesoni funda baseRoma chapter 5 verse number 12 koba shantala basukala bash Romans 5 verse number 12 fundeka kanjena ke bazalwane ngakho ke njengalokho isono sangena ezweni ngamuntu munye asingenanga ngawo isono ezweni yo ukhona bathandekayo kodwa wena ke njengoba singenile isono ezweni usuyisoni ke manje sangena isoni ezweni ngamuntu munye sishilo bizo that person is Adam amen qhubeka ke nangesono kwangena ukufa ngesono kwangena ukufa kusho ukuthi ukufa bekungekho isono singekho kusho ukuthi ukufa ingane yesono isono umama wokufa akukho ukufa singekho isono ukufa kukhona ngenxa yesono ingakho la khona isono kukhona ukufa iBhayibheli inkokhelo yesono ukufa once wakhona isono okwazi ukuthi khona ukufa ke lapho so ngokungena kwesono ukufa kwalandela so before sin came there was no death but death came as a result of sin ngamuntu munye ubona kwafikela abantu bonke ezweni ngamuntu munye uAdam ngathi uAdam ngabe edla sonke sasikuye ngoba iBhayibheli lithi ibusisa indoda umgodla wagcwala abantwana ngabe amagama indoda iphethe imbewu yokwandisa uluntu sishilo izolo ukuthi for an example nawe nje ubukhona nje egazini lakho ugijima igazi kababa wakho agijima likama wakho amen noma uphikiwe akucheck umama kucheck igazi kababa ngoba unalo lika mama noma uhlale kumama eswini for 9 months kodwa unalo igazi lakhe unegazi kababa because nesibongo nje sakho ubiza isibongo sika baba nikhona abazalwane isimanga lesi i-position leyo uNkulunkulu anikeza indoda 2 amandla uNkulunkulu awanikeza indoda iyakwazi ukushintsha isibongo kwathi ungawantshangasi uyithola usungakwazi
ngoba uthathe wavuma indoda. Ushintshe ipasi kwa Home Affairs uthi namse ngumjangazi. Ukhulela ingane for 9 months ingabizi wena ibiza untshangasi. Yabona? Kodwa ikhulele uwele ingane kodwa ayizokubiza wena. Isono funda futhi verse number 12. Ngakho ke njengalokho isono sangena ezweni ngamuntu munye. Kwakudla abantu abawu2 kwadlo Eva qala kwadlo Adam. Kodwa kuthiwa isono sangena ngamuntu munye akushiyo ukuthi ngabantu ababili. Ngoba uEva njengomuntu wesifazane akakwazi ukwandisa. Umuntu owandisayo indoda. Kodwa badla bobabili kodwa kuthiwa ukona kwafika ngamuntu munye. Akabalo akabalo Adam. Kezwa labazalwane? So sonke ke sivela lapho kaAdam. Asiveli Eva, sivela kubani? Adam. Umuntu wesifazane ufana nensimbi. Nikhona bathandekayo? Kuyaplantwa kuyena bese kuyanda. Kodwa akakwazi ukugenerate anything up until she receives something. Albonke igama likaJesu. So ukona ke kwafikela bonke abantu ngamuntu munye. Amen. Thema izala nje uAdam wazala ingane ezisinful, the first generation of Adam. Cain and Abel. Ngisho kahle ngithi wazala ababulali. Imedala iqala kuyifamily ukukala kubulalana izingane zomuntu oyedwa. Lezi ingane zizalwe zisinful ngoba lembewu ezalwe ngayo imbewu emumethe isono. So ayizange ifundise ukuthi how to kill, sifundiswe inature ezalwe ngayo. Nikhona bathandekayo, inature imvelo nje ezalwe ngayo it's a sinful nature. Na umuntu une potential to sin, engazange akufundela ukona, une potential to sin. If you want to know ukuthi izinto zonke njengoba zikhona emhlabeni zaqala kanjani zonke izinto, if you want to know, read the book of Genesis, the book of Genesis, lisho beginnings, lisho iziqalo. Genesis means beginnings. Kusho ukuthi yonke into eqalile ukuthi iqala kanjani uzotshelwa incwadi kaGenesis. Ukufika kwesono utshela incwadi kaGenesis ukuthi sifike kanjani. Yimedala ukubulala uzotshela uGenesis kwaqala kanjani ukubulala. Kuqale ngefamily kubulala izingane zendoda eyodwa zibulalana. One kill another. Uma ufuna ukwazi ukuthi irape yafika kanjani emhlabeni, yafika ngomuntu wesifazane, ayifikanga ngomuntu wesilisa. Yafika ngomka Potiphar ezama ukubamba uJoseph. Babale kuJoseph. Nikhona bathandekayo? Yonke into, if you want to trace ukuthi ifika kanjani, read the book of Genesis. Even nations, ukuhlukana kwezizwe nezilimi. Njengoba khona abakhuluma isingisi, khona abakhuluma isiXhosa, nations, read the book of Genesis. Itower yaseBabel, uluntu was united. Nikhona bathandekayo? uNkulunkulu wehla wabadunga ama languages. Abazwana bodwa bahamba bodwa. uNkulunkulu basikela ama boundaries. Ngoba uNkulunkulu wenza ama boundaries ukuthi nina ngapha, nina ngapha, nina ngapha. It began kwincwadi kaGenesis. Everything. Uma ufuna ukwazi sikhwele inibathandekayo. Khuluma kakhulu etendeni. Isikhwele sabafana bekhweleza ngodade wabo. Uma ufuna ukwazi ukuthi intombazane ibaluleke kangakanani ekhaya nakubafowabo, read the book of Genesis. Amen. Ubani intombazane yaphumphathwa isizungu ukuthi ifuna ukubona abantu balolozwe. Udayina bamona wanyakaza abafowabo ekhaya. Leyo nto iproof ukuthi intombazane ekhaya iyona ephethe isidima ukuhlonipheka komuzi.
Intombazane inamandla okwenza umuzi ungahlonipheki futhi inamandla okwenza uhlonipheke umuzi intombazane. Khulumani man, khulumani. So all what I'm saying ngizama ukuveza ukuthi umuntu akasona isoni ngoba enze isono. Uyisoni ngokuzalwa. That is why Bible lithi umuntu umelwe ukuzalwa kabusha. You must. Now, lao Jesu mayikhuluma noNicodemus akasho ukuthi uzalwa kabusha is optional. Uthi you must be born again. You must. It's a matter of must. Ma umuntu ezobona umusa kaNkulunkulu, that person must be born again. Oh nalabashanda. Mind you, ukhuluma ne-religious leader uNicodemus. Ngamagama sikade umfundisi wesonto. Religious enjalo uthi uJesu kuyena you must. Lento yakho yokuthi you are a religious person, it does not make you ukuthi at the end of the day ubone umbuso kaNkulunkulu. Abantu abazobona umbuso abantu abazelwe. Glory to Jesus. Doesn't matter ukuthi kade wasonta, it doesn't matter ukuthi unesonto, it doesn't matter ukuthi umfundisi wekawo. The question is uzelwe kabusha na? Uyakwazi ukubalida abantu ngaphandle kombuso. Uyakwazi ukubaphatha abantu ngaphandle kombuso. Uyakwazi ukulida abantu ngabazi bazaphi. Uthi hayi nathi bazalwane sifuna isitshe ebumnyameni. Akekho waziyo. Sakekho umuntu ongasindiswa lelize sanyathele intuthwane. Alibonke igama kaJesu. Isimanga njalo ngoba abantu bacabangela intuthwane emhlaba kuthiwa kusabasindiswa. Kodwa mayidawe utshwala uyigcoba nawe again, nawe again. Mase kuthiwa akasindiswa ucabangela intuthwane. Athi ivangeli into yabelungu. Kodwa iSmirnoff umlungu. Mayiphuza iSmirnoff akashi ngiphuza umlungu. Amen. Must be born again. So, ukufa kwafika ke ngenxa yesono. Isono safika emhlabeni kamuntu omunye. Amen. Kamuntu omunye. So, that is why ke kuthiwa ke la umuntu must be born again. Ngicela sihambisane ke before ngiye ngasekugcineni. Hallelujah. So, impendulo yokuqala ke ukuthi why kufanele umuntu azalwe kabusha ukuthi umuntu uyisoni. So ukuzalwa kwakho kabusha kukushintshela imvelo. Kwenzeni bathandekayo? Ukushintshela imvelo. Ukade une nature sinful kodwa manje ube ne nature ube nemvelo kaNkulunkulu. Ukuzalwa kabusha okwenza ukuthi ube olungileyo. Oh righteous. Hallelujah. Akukho ukuba sesontweni kodwa ukwamukela uJesu uzalwe kabusha. Amen. Now, ukuzalwa kabusha ke umsebenzi kaMoya Oyingcwele. Umoya Oyingcwele ozala kabusha umuntu. Umuntu usindiswa ngenxa kaMoya Ongcwele. As amukela uJesu, uMoya Oyingcwele regenerate your spirit man, regenerate. Restores your spirit. Activate your spirit. Umoya Oyingcwele uvusa umoya wakho obufile. Ngalekathi uAdam edla wafa. Kwenzani uAdam? Wafa. Kodwa siyambona eqasha futhi ebaleni uNkulunkulu. Wafa uJesu uthe uNkulunkulu wathi umhla wadla uyofana kufa. So wayengakhuluma ngokufa komuntu efe encwatshwa physical. Wayekhuluma ngokufa komuntu emoyeni because umuntu ngumoya. Uyini umuntu? Umuntu umoya unomphefumulo uhlala emzimbeni. Yizinto ezu3 lezi engafani. Spirit, soul and body. Sho sonke? Say one more time. Tell about 3 bezela ngaphambili, young people. Okay, ngicela nimenibhekele. Then now umbhekele.
Now umuntu ungumoya ne the really you are a spirit. Ungumoya. Ukhona bathanda umuntu ungumoya unomphefumulo unani. So la emphefumulweni ila sithola khona I will lento ekuthiwa intando. La emphefumulweni ila sithola khona senza khona ama decisions. It's all about your mind, your will, your emotions. Kulapha ya ku soul. Nikhona bathandekayo? Kukuphi bathandekayo? Soul is all about mind, will, feelings, soul. So umuntu ke ungumoya unomphefumulo. So umuthanda la ku soul, it is referring to your mind, but also is where you get feelings and will, referring to your mind. Yeah? You are a spirit, you have the soul, and uhlala emzimbeni. Uhlala kuphi? So ngale kathi ke umuntu engakadli uAdam. Praise God. Ngicela ukuthi uguqe sisi, guqa nami. Umoya womuntu iwona obuphila uleader. Ingqondo ibithobeka umoya. Nomzimba uthobela umoya ngoba ingqondo ithobela umoya. Nikhona bazalwane? So ibihamba kanje. The mind was subject to the spirit. The body was subject to the spirit. Hallelujah. So ngale ngathi ke umuntu edla isono wafa emoyeni goka. Wafa emoyeni. Ngale ngathi efa emoyeni impilo yakhe yalawulwa ingqondo. Walawulwa imizwa. Mayithi imizwa hamba uphuze uyophuza. Ngoba ufile lo okwazi bayiboss. Mayithi ingqondo feba uvela ufebe nje ngoba lo ufile. So lona uba I victim, it depends. Lona I victim lo I victim. It depends ukuthi ubani olida phakathi kwalona lo. So lo uresponda kulaba. As long as umuntu that is why uPaul ekhuluma kwencwadi yabaseRoma chapter 8 uthi to be spiritually minded is life and peace. Ngamagama uma umuntu elawula umoya lokho kuba ngokuphila kuye. Kodwa to be carnally minded ukuholwa ingqondo kuthiwa ke that is death, ukufa lokho. So kuyenzeka impilo yomuntu ibe driven by feelings, by emotions, then inyama le umzimba lo bese uthobela lokho. Glory to Jesus. So ngeke ngathi umuntu ke was driven ngokuthi ingqondo ifunani, inyama ifunani, ama emotions afunani. Lona nje uyalandela. Lona nje uyalandela. Ngikhona bathandi kahle? Siyamzana. Now uma kufika ivangeli, nikhona bathandi kahle, lifika izinto zimi kanje, efile lo engathi ungalala ngesisu. Efile incwadi yabaseFesu 2 verse number 1 iBhayibheli lithi uniphilisile nani enanifile ngenxa yeziphambeko zenu. Uniphilisile nani. You see, uyakwazi ukuba ofile uphila, ube ofile uphila. So uma zinje izinto kusho ukuthi lo muntu lo akekho sensitive ezintweni eziyisono. Uyadambuzela, but once was
wasindiswa wavusa umoya, he becomes sensitive to sin. That is why last of khona masivala kuthiwa ozelwe uNkulunkulu akaqhubeke one isona sibe habitual ngoba he becomes sensitive. Hallelujah. Now ukuvuswa komoya kusho ukuvuswa kwama senses esaba anyanya azonda isono. But mama silisiwe ama senses azonda isono afile. Uyakwazi ukumjolela umfazi wakho. Ungabi nandaba ukuthi uyamhlukumeza. Ningathi intanamen. Amen. Uyakwazi ukugibela phezulu kwengane yakho. Amen. Urape ingane yakho. Umuntu afile isilwane sasendle, hayi nasasekhaya sasendle. Ngcono nenje yasegcikeni nenje yasendle. Silwane is a white animal. This why wingozi nokungena emshadweni nomuntu ongakholwa ongasindiswanga ungena nesilwane. Siyokulandela izifo. Sangishokulaba abangangena emshadweni. Umthathu uJesu salumthathela even ne future ngoba uma ungasindisiwe wena ne future yakho ayisindisiwe futhi. Mawuthatha uJesu akusindiswa wena Nkosi yami ngane yamkuka. Mawuthatha uJesu akusindiswa wena kuphela kusindiswa ne future yakho. Let me repeat myself. Mawuthatha uJesu akusindiswa wena kuphela nekusasa lakho selisindisiwe. But mawungasindiswanga ne future yakho ayisindiswanga. Glory to Jesus. Impilo yakho is heading endaweni ongayazi ukubheke because if you are not born again, if you are not saved, even your future is not safe. Mhlangisindiswa wasindiswa nekusasa lakho. Yaqala ifuture yami yaba bright mhlangisindiswa. Ngisindiswa ngengane yaziwa njengentandane engenabazali. Engenayise. Ubaba washona ngisemncane kakhulu. Alibonga igama lenkosi. Kwathi ngimsela umshado washona umama. Ho, yemadoda. Kodwa impilo yaqhubeka. Ngoba ifuture ikhona manje esekhona. Akudabukiseki. Awubi morose, akumoroziseki. Manje usindisiwe uya old as a lion. Glory to Jesus. Now this person obule state of life uphila elawulwa yimizwa yakhe. Siyamzana mathandekayo uphila elawulwa ngama feelings, uphila edominatwa ingqondo ecarnal. Glory to Jesus. Elawulwa ingqondo ecarnal. Ingqondo that is an enemy of God. Ingqondo ayisitha sikaNkulunkulu ngoba ayithobeli imiso kaNkulunkulu. Yamuza uthini? Ukhayina uma uNkulunkulu embuza ukuthi uphi umfowenu Abel. Uthi hey ngumlindi womfowethu yini? Akanandaba umuntu nje. Angathuka uNkulunkulu owenza inhliziyo yakhe ishaye 24 hours. Awuthuka uNkulunkulu. Ngoba njengoba ungamfuni nje le nhliziyo nje uyishanja uyirenteli akukhona lapho renta khona. Ishaya mahala free of charge. Nesiyeke ngokusindiswa. Le njengoba ishaya inhliziyo yakho nje intshumayelo le. Uma ungayifuni le sermon inhliziyo yakho intshumayelo. Phela awu4 amaBhayibheli ashumayeza umuntu emhlabeni. That is why akekho umuntu ophuma discharge uma sifika phambi kwehlalo sobukhosi because uNkulunkulu provided 4 Bibles. Imessage kaNkulunkulu iza amaBhayibheli awu4 ebantwini. iBhayibheli yokuqala elafakwa uNkulunkulu emntwini uNembeza. Nikhona abathandekayo nabazibuzayo ukuthi anisiyeke thina ngensindiso oshaka bona nongaba yembube kothi kani ngabo phela bona bafa uNkulunkulu yobajaja ngoNembeza. uNembeza iBhayibheli lokuqala mayithi uNkulunkulu
uNkulunkulu alifaka ahamba nalo aphuza nalutshwala arape nabantu unembeza bonke laba abazalwa past years back ama generation adlule oshaka bawujajwa ngunembeza wabona ukuthi ingane yomfana noma ingaye esontweni to prove ukuthi umuntu uneBhayibheli elunembeza uma iqala ingane yomfana ukubhema ugwayi ngiyakhumbula ngise primary laba bafana bebhema ugwayi babenza nje wife babobhemela emva kwe toilet ngani bewubhema badeze beqala abekho luthisha baqhamuka yini enza ukuthi athi unembeza khona into ethi hayi yeka lento manje awubulale ngoba uma umoya engcwele engekho noma unembeza ungaba nawo ubuswa isono into enza ukuthi adezele umuzi ikhonto emtshena ukuthi you are wrong kufana intombazane eqala ukulala nomfana iye emashidini iqhaqhazela ningathula ngokuthi amen iye emashidini njani ikala ukuspend the night nomfana akubi night enjoyable but ngalekathi iqhubeka ikwenza unembeza uyafa sekufanele kufika ke manje the gospel message masishumayela into yokuqala umuntu olenzayo uvusa unembeza glory to Jesus uvusa unembeza yilento yenza ukuthi nabayinikela bezenkosini bakhali inyembezi unembeza uyakhuluma ukuthi yipi lo bengenza into enjengalesi bekwenze njani inkosi alile because ivangeli liyawuvusa unembeza ofileyo ake sithi ngegama lika Jesu siphethe into enamandla ingakho ebandleni lika Jesu ayikho into eyisono njengongashumayeli ngoJesu ayikho into eyisono njengokuthula abantu bangatshela ngoJesu because alikho igama enikeze ebantwini ayikho insindiso ngomunye uma sithula nesolution nohulumeni akana-solution nohulumeni abantu mabehlulwa isono uhulumeni nje wenza amamenzi abanikeza imjovo yamahala athi ayilemezi etsheni athi uvumelekile uku-abort ngoba akakwazi ukucontrola ama-morals uhulumeni kumisa ama-policies nje azakwazi ukuthi nokho abantu bakwazi ukukhopha esonweni kuthiwa nje ingane zi-right ungahambe uyosihushula isisu nalapha esibhedlela akekho umuntu onelungelo lokuthethisa ukuthi uyaphila wazohushula isisu bekwenze awuthethiswa umthetho omisiwe unelungelo amazi umuntu kalamanje no 13 years 14 years ulana abafana yothi no 30 years ukalamanje ubusunjani ujova manje bekunjani lo mzimba wakho uyongena emshadweni unjani mawuyongena thatha uJesu yena ndaba yokugama fana uJesu imhlohle ngoba no Sathane amadimoni ayihlohle imkhuba abantu sikutshene ucash ayikho into yakho ungasindiswanga ayikho noma ungayibuka sibukweni uyibona ngathi uKevin uright ayikho uyabheda uzofa uKevin Kevin amabhajaza obuka esibukweni laphana aright mayiseJeswini lo mzimba wakho uright mawuseJeswini uma kaJeswini ufana neklabishi edayisa emgwaqeni uyazi ulenzwani iklabishi edayisa emgwaqeni ungacabanga ukuthi fresh kanti before leyo mala lapha susamagwagwa angayizola ashiswe ilanga uma lingathengwa nangakhathi lekusamnya amagwagwa ngathi fresh injalo impilo yomuntu ongasindiswanga noma ngazama ukuyimpintsha ngojina faka ngathi khona into yakho esekhona akho lutho mayenza amafindo akukhonto
up until you receive Jesus. Kona masunika basha. Kola basha. Up until uze kuJesu. Ube insizwa, ube intombi fresh. Glory to Jesus. Noma isono sikushayile, but mawufika kuJesu, iBhayibheli lithi kanjalo. Mawumuntu kuKristu Jesu, isidalwa esisha, okwakudala kuyadlula, bese kuvela busha. Hallelujah. Yes, mawumuntu kuKristu Jesu, isidalwa esisha. Kuyadlula okwakudala. uNkulunkulu restores ngoba salvation is all about restoration. He restores your life. Uthi umbhalo amahubo ubuyisa ubusha, abuyise njengokhozi speedily so. Uyataka manje noma uyintombi uyayeka manje ibeauty ukuyifuna empahleni, ivalue ukuyifuna empahleni, but wena owenza impahla oyembethe bene value. Nangithi nje thenga iskate emashayineni esu-80 rand, mase emzimbeni wakho ungathi sibizo 300 rand. Sembethe umzimba onenkazimulo. Babuza ukuthi usithenge ephi we bama ngathi usithenge eshayineni ngo-80 rand. Kodwa sisentombazaneni enoyesu, ntombazane engathintwa nje. Zonke igebengu lezi hamba zithinta zikhohlisa, akulale mahala. Ayikhuluma indaba yomshado futhi uzobona uyakushibhisa. Indaba yomshado ikhuluma mhla idaka utshwala. Ngakusasa ngeke sayikhuluma. Mayidake fanele sivele njalo. Kambe wathi bafika nomalume. Sivele mhlawumbe kulo December. Sayidake utshwala, uyakhumbula fanele ngiyolobona. Sayidake. You see? Lokuhlezi lapha emzini wabantu ongazi wafika kanjani kuona. Ihlazo oyifaka kulona intombazane nje esesingene eliphezulu. Uyithola usulawula emzini ongazazi intombazane yalethwe emzini wabantu ayihambeli. Awungena emzini wabantu ngesimoko nje. Uyintombi yababa ufohloze. Uyobanga iphunu nosisi bomzi wabantu. Iphunu zami awunakhahlari la wena. Angena ngesimoko emzini womuntu uyalethwa. Lethwa. Nomazane yalethwa emzini womuntu ayifohlozi. Ivangeli liphinde libe ubuyele ekhaya. Nikhona bathani kahle? The gospel. Malfi. Now, ngifuna ukuthi sibambe le ndaba ke bathandi kahle. Uma umuntu uJesu engakafiki, engakamemukeli, i-state of life sakhe siba kanje. Noma kuthiwa uyathanda uphila impilo engcwele ngeke uyiphile. Uyazi ukuthi impilo engcwele, impilo ethokozisa uNkulunkulu iyona nto ngeke uyifake. Ungahlabelela nathi. Ngenze njani? Udance nathi. Kodwa mase siphila awukwazi ungena la. Sesiphila impilo efuna uNkulunkulu. Singagida lapho. Umuntu uyakwazi ukugida, umuntu uyazi kodwa mase siphila impilo ethokozisa uNkulunkulu. Impilo engenza ngazi ukuthi uNkulunkulu uthokozile ngami. Leyo mpilo ayiveli emntwini, iza ngokwamukela uJesu. You can fake even ushumayele ulingise wenze yonke into kodwa awukwazi ukulingisa ukungcwela akulingiseki, uyaphila uyabuzalelwa. Afeka nezilimi ukukhuluma ngezilimi kodwa awukwazi ukuphila ubungcwele. Awufunde ngokusheshsha ke Ephesians 2 verse number 1. Basefeso 2 verse 1. Ncwadi yabaseFeso
2 verse number 1. Thank you, Holy Spirit. Ephesians 2 verse number 1. Yeah, 1 kuphela. Verse number 1. Uniphilisile nani enanifile ngesiphambeko nangezono zenu. Right. uJesu lo osiphilisileyo. Ukuthi umuntu uma ephila engena Jesu uphila esesimweni sokufa. Uphile efile. Unegama lokuthi uyaphila. Kodwa lo muntu ufile. Now ngale ngathi umuntu efile kuyaqhutshekwa lapha ukuthi impilo yakhe iba kuyiphi condition. Awuqhubeka kufuna makesela ndawo verse number 12. Uniphilisile nani file ngesiphambeko nangezono zenu. Nangezono, yes. Enani kade nihamba kuzo. Yes. Ngokwendlela yaleliswe. Yes. Ujesu engafikile umuntu uhamba ngokwestandard, uphila ngokwestandard salelizwe. Hallelujah. Amen. Westandard salelizwe ngama systems salelizwe. Qhubeka. Ngokwendlela yaleliswe. Yeah. Ngokombusi wamandla omkhathi. Umbusi wamandla omkhathi uSathane. Okusho ukuthi wonke umuntu ongena uNkulunkulu, wonke umuntu ongasindisiwe ubuswa uNkulunkulu wamandla omkhathi, ubuswa Satan. It's controlling his life. Amagama, his God is the devil. There are two kings. Bawu-two oNkulunkulu abakhona, or kings I mean to say. uNkulunkulu and the devil. Akekho phakathi ndawo. Uma ungamvumanga uJesu, ikhona inkosi obhilonga kuyona. Awamathatha amakhosi abusa abantu. Awu-2. Ayimthatha imibuso ewu-2. Khona umbuso okhanya, khona umbuso obumnyama. And lembuso owu-2 inamakhosi akhona. Umbuso okhanya inkosi yakhona uJesu, umbuso obumnyama inkosi yakhona uSathane. So it's either umuntu usembusweni owodwa kulawo 2. Awukwazi baphathi nendawo. Amen. Awukwazi baphathi nendawo. It's either your life is dominated by the devil, because that is why mawusindiswa kwenzeka itransfer. Alibona igama kaJesu. Uyaphuma embusweni wobumnyama ungena embusweni okhanya. You were transferred. So ngale nkathi sishumayela abantu besindiswa sidepopulate ikingdom kaSathane and we populate the kingdom of God. Siyaphumula ngapha kwekingdom yobumnyama. Sandise ngapha. Now, injalo impilo yomuntu. Now, once umuntu waphila emoyeni ngokuthatha uJesu, isalvation ke iactivator umoya ofile. Ngikhuluma mthandekayo. Yenza salvation. Yeah, a dead spirit which is really you. You are a spirit. Usukufile uma uJesu engafikanga. And ukuvuswa kwakho akuzi ngokuthi ube isethenjwa, ube nesonto, uhambe isonto wenze yonke. No, abantu bayakwazi ukubaza idumbe ezisontayo. Ukanga impela uphakathi esontweni. Ngoba isonto limvusa umuntu. Yingakho uJesu wayengenasonto, wayenabafundi. Khona isonto kaJesu. Right. Now, once the fig evangeli uyavuswa umoya. Hallelujah. Then ingqondo ithobe kuka. Inyama ithobe. Glory to Jesus. Zishintshe manje izinto. Nikhona abathandekayo. Kube khona i-transformation, i-change of life. Hallelujah. Na izinto ebekade ngizithanda ngenxa yengqondo yesono sengiyazenyanya manje. Sengithanda into ethandwa uNkulunkulu. Glory to Jesus. Once wavuswa umoya wakho, uyaqala manje uthanda ukuthandaza. Uyaqala manje ukwazi ukuxolela abantu. Kaloya unamagrudge.
uNkulunkulu uyaqala manje ulambela izwi engathi ungathenga iBhayibheli ngoba lona uphezulu kanti lo udlala. Yingakho iBhayibheli Colossians 3:1 lithi iBhayibheli uma navuswa kanye noKristu funana ngaphezulu. Nikhona abathathayo once wavusa umuntu ulambeleza ngasenje kuvuka ingoma. Nikhona abathathayo haleluya kuvuka ingoma ngingena emoyeni wami ilizwi lakho Nkosi haleluya ahlabelele kuvuka ihuba kuyena ngoba umuntu kamoya uyaphila. Qale manje uhamba isonto hawu uqale manje uphatha iBhayibheli kubuza abantu kwenze njani usibanibani uvusiwe. Phansi mashali izandla uvusiwe kasi mina ngezinyawo. Now listen here, listen here. Listen very carefully. Now uthi uNkulunkulu uJesu malifika ethuneni kaLazaro uyamemeza Lazaro phuma. Amen. Waphuma uLazaro. Mayekade ukuphuma uLazaro ethuneni uJesu ulethe instruction kwaba besemathuneni uthi lalelani ke nina mthululeni ke manje besevukele nje mthululeni ngikhipheni ingubo ebekade engcwatshwe ngaso ngoba useyaphila manje akayikhipha ingubo zasemangcwabeni akwazi ukuthi ephila ebembethe ingubo zasemangcwabeni. Mawusu sindisiwe uyagomula umuntu omdala gomula inkani ugomule yonke into ungezwe gomula ngoba zingubo zasemangcwabeni azembathwa ngabaphilayo. Yonke lento imjolo zingubo engambathwa umuntu ophilayo. Amen. Sanibonani bathandekayo? Yonke lento yokuthandizwe zimpahla zingubo zasemangcwabeni abaphilayo abazembathi. Abaphilayo abazembathi abazembathi sifana amehlo ethu sonke bathandekayo siyathandaza manje ngegama lika Jesu. Oh my God. Uniphilisile nami namhlanje mabe khona abantu abathi Nkosi philisa mina. Haleluya. Philisa mina Nkosi. Ngiyezwa ukhuluma nami. Umoya wami usekufeni. Philisa mina. Kunezinto engizenza noma ngasathanda ukuzenza ngoba ngidinga ukuphila. Haleluya. Sibhalame mabe khona abasho njalo nje. Abathi mfundisi thandaza nami. Ngivuse Nkosi. Ngivuse somandla. Ungabi nabahloli ihlobo sami. Lapho khona you can raise up your hand. Usiphakamise kakhulu esakhe isandla. I want to pray for you. Egameni lika Jesu ungabi nabahloni. Ngabe khona abashona namhlanje ebusuku abathi moya oyingcwele ngiphilise. Phakamisa kakhulu isandla sakho mthandaze nawe. God bless you. God bless you. God bless you. Ngegama lika Jesu. God bless you. God bless my brother. God bless my sister. Hola mashana. God bless lapha emuva. Uniphilisile nani? Enanifile ngenxa yephambeko senu. Ngifuna ukunibeka izandla ngimthandazele. Mina ngisuka la nikhona nizoma la phambi kwami ngegama lika Jesu. Niphakamisa izandla, please move. Come forward, stand here. In the name of Jesus, come my brother, come my brother. Come, stand here ngegama lika Jesu. Cela muphele ngampina sisi. Honda bashana, mashali izandla beseza. Mashali izandla beseza. Kola baba shantala baba. Kora baba shantala baba. Uniphilisile nami. Kwa Jesu uyaphilwa. Ngegama lika Jesu. Njengoba beza phambili nje bayaphunyuka. Egameni lika Jesu. And the devil is a liar. Namhlanje it is their birthday. I-birthday yabo yakomoya. Bayazalwa, bayangena embusweni. Konda la bashanta la bakula. Entapakatola bashande. Rika pala boshanda. We welcome you to the kingdom of God. We welcome you. Empibone
ukuba babe nokuphila babe nakho kithi ake sikhulu izandla kubona nale sikhuleke sonke sibonge makashanda ake likhuleke lonke ibandla bentala bashanda konda masuka phala ikhona into enkulunkulu ayenzayo kubona namhlanje impilo yashintsha shendana bakhula bashanda enta siyabonga bayede siyabonga moya oyingcwele okungenzeki kubantu namhlanje uyenzeka kuwe ngegama likaJesu waseNazaretha sibonga lemphefumulo namhlanje ezakuwe tonight ngegama likaJesu namhlanje bayavuswa in the name of Jesus. Shonda la baba sule zandla kubona siyabathandazela abaphili Nkosi haleluya siyabathandazela mabaphila Nkosi haleluya siyabathandazela isandla sakho asibathinte tonight isandla sakho asibe phezu kwabo tonight ayenzeka indaba tonight chukumisa Nkosi inhliziyo zabo shonda makasuda kora baba shantele kebele konta pala kadaba namhlanje isidalo sisha kuyadlula kwaqala namhlanje yambathisa ingubo entsha egameni of righteousness handa makushada rakapatoka pala bashanda namhlanje yamukelwe emazulwini in the name of Jesus namhlanje ziyaxola izono namhlanje uyagezwa ngegazi likaJesu siyaphuka zonke inkalekiso nalo zonke indima kaSathane in the name of Jesus namhlanje izulu liyabemukela back home konda la bashaka pala basuka ramantosa kapala kushande ngegama likaJesu besambile ngezinyawo phambili besibashalizana besambile nje kanje sikusho njalo kulokho engizokusho mase uzinikelile enkosini yabadinga abantu abazokukhulekisa abazokuadvise ababeluleke bakucathulise bengayo sizathu socela ukuthi ke nishare information yenu nangu yawusisi ngemuva cela nijike nje nangu yawusisi cela nimlandele but uma ngabe usuna information yakhe sunga ngokukhuleka sasiye nangu my brother can go there especially izandla now siyabuya ke kusasa